Good morning, saints. Good morning, family. In the name of our Lord Jesus. Siyanibingelela saints nonke ngokwekhundla zenu. Kuphi nakuphi lapho enikhona. Would like to say nje all your positions are acknowledged. Saints, istadi ke lesi ebesisenza izolo. We are coming back again on this platform. Ne-Zulu version. Hallelujah. We praise him. We praise the Lord, saints. Let us quickly agree in prayer. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu namanje ekuseni. Siyabonga ukuthi you are God Almighty. You deserve the honor, the praise, and the glory. Sibonga the spirit that you have given us in redemption. Through the same spirit, we believe and receive that you profit your wisdom with mighty clarity. We thank you for the liberation freedom from man-made doctrines and ideologies, anthropology. Hence, in this generation, we will never ever worship you in ignorance. We thank you that we are coming to the light, we are coming to the truth. Men and women of God are receiving freedom. Men and women of God are coming to the knowledge of the truth. In Jesus' mighty name, all the honor, praise, and glory belongs to you. Hallelujah. Saints, siqhubeke-ke saints la ne-study esisenze izolo. We thank God about this platform. Sisathola abantu bejoyina on daily basis, on weekly basis. Abantu, they are coming to the knowledge of the truth. Siyambonga kuNkulunkulu ngalokho. Okubuhlungu nje ukuthi umuntu uma ngabe into esenayo akasiboni isizathu sayo, akasiboni isidingo sayo. But kunabantu abathi we've been waiting for this, we've been looking for this, we've been longing for this. Bekade siyilambele into efana nale, bekade siyilambele into eyile. Ngoba I mean in terms of interpreting the scripture, using the scripture interpret the scripture, ikhona okubalekile and ikhona okukhulula umuntu. Hence we are saying we are delivered from the man-made doctrines, anthropology, ideologies. Ngoba at the exposition of the word, lapho khona izwi lizochazwa ngendlela ofanele lichazwe ngayo, awukwazi ungabi ne-peace in your spirit, awukwazi ungabi nokuthula emoyeni wakho. This is what we're basically doing, bazalwane, on this platform, the Revelation of Jesus Christ group. Yilokho-ke esikwenzayo. We are receiving abantu-ke from all over the world, bebonga bejabula ukuthi nasilekelela nasikhipha. It's been a while, it's been a long time worshiping God ekungazini, sikhonza uNkulunkulu singazi ukuthi senzani. Sometimes kuyaye kwenzeka ukuthi ukhulele ekhaya elisontayo, kunezinto abazokukhulisa ngazo, of which zilungile, and siyabonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi sikhuliswa ngamakhaya asontayo. But you need to travel beyond lokho in terms of understanding God, in terms of ukuqonda. Ngoba the Bible is saying, or rather uPaul uthi kuTimothy, there is one God, one mediator between God and man, who will have all men saved. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe, bafinyelele eqinisweni. Manje kuthola ukuthi la esikhulele khona sesiyahlala nje phela ngoba kuyahlaliwa. But the plan of God, injongo kaNkulunkulu, inhloso kaNkulunkulu is to have all men saved and come to the knowledge of the truth. Ngake ngayisho lento the other day ukuthi bazalwane, mangabe umuntu esesindisiwe, the first thing okufanele ngabe yenziwa ukuthi-ke how to read the Bible. This is a manual ozophila ngayo, and so that ingazukuba ne-confusion, because abantu benza izinto athi no sikhule ngayo lento. Ngisho usubona ukuthi hey phela as much as ukhule ngayo, kodwa-ke manje apply the logic, apply the normal thinking process, umuntu angafuni nokuya lapho. Hallelujah, to God be the glory. Saints, asiqhubeke nesifundo sethu bazalwane, ngingachithi isikhathi. Last time uma sihlangana the book of Revelation, upart number 65, part number 65, umsebenzi opheleleyo wenkosi yethu Jesu. Last time masihlangana bazalwane, sibheke iscripture lapha ya kuHagai chapter 2, I think verse 9 lo ebesimbekile. Hagai chapter 2. Uthi-ke uHagai inkazimulo
yalendlu iyokuba nkulu naleyo yokuqala, and ngiyoletha ukuthula la, ngiyopha ukuthula kule ndawo. So sithe this was the prophecy, kwakuyisiprofetho lesi uHagayi eyibuka into the future lento le, enkathini ezayo. Kodwa-ke this time around, njengoba ngikhuluma manje, this has gone past, this has been fulfilled. Kwafulfillwa lokhu bazalwane. Kubalulekile bazalwane uku-understanda kubalulekile uku-understanda ukubaluleka ne-criticality ye-transition period, iye-gap leya between evukeni kaJesu till AD 70. Kubalulekile ngendlela eyisimanga ngoba yilapho khona inkazimulo ye-covenant endala, izivumelwano esidala yayiphela, iya ngokuya iphela. Nenkazimulo yesivumelwano esisha iya ngokuya iza. Are we communicating bazalwane? So yingakho Paul ethi uma umuntu wethu wangaphandle, umuntu, yabona bakhuluma abaningi kwi-transition period, kodwa uPaul ukhuluma ngomuntu oyedwa. Bakhuluma abaningi bayibandla, the foundational apostles and everyone owayekholwa kwi-transition period, owayekholwa kwi-terminal generation. Kodwa uPaul uthi uma umuntu wethu, umuntu, man, man, umuntu wethu wangaphandle ebhujiswa, owangaphakathi wenziwa musha imihla namalanga. Yabona-ke, umuntu oyedwa obhujiswayo, umuntu yedwa orenewayo, indlu eyodwa ebhidlikayo, indlu eyodwa eyayizwa nje lento bazalwane. Umzimba owodwa obhubhayo, umzimba owodwa ozayo. Akakhulumi ngemzimba la uPaul, akakhulumi ngemzimba ebhubhayo, akakhulumi ngemzimba ezayo, akakhulumi ngezindlu ezibhidlizwayo, akakhulumi ngezindlu ezizayo, akakhulumi ngomuntu obhubhayo, akakhulumi ngabantu abazayo. We praise the Lord bazalwane. So one singular, one body perishing, one body coming. Now kwakuwumzimba-ke lo we-covenant endala, old covenant body, the temple elalilapha eJerusalem, and the new covenant body from heaven, indlu yethu engenziwanga ngezandla eqhamuka ezulwini. Yiyo-ke lento eyabenza baba manzonzwane, yiyo lento eyabenza baba manzonzwane, because babelindele, they were eagerly waiting for, babelindele inkazimulo ye-covenant entsha, babelindele inkazimulo yesizukulwane esisha, ngoba as long as ithempeli lalisamile laphaya eJerusalem, lalikuvimbile or else laliyivimbile inkazimulo ye-covenant entsha. Hallelujah, to God be the glory. So this is what they were hoping for bazalwane. Yilento ababefuna beyilindele, ilento ababethembile ukuthi izokwenzeka. Now let us quickly look laphaya ku Romans 8 verse 24 and 25. The book of Romans chapter 8 verse 24 and 25. Ngokuba ethembeni sisindisiwe, kepha ithemba elibonwayo alisilo ithemba. Ngokuba lokhu umuntu akubonayo usakwethembelani. Hallelujah, to God be the glory. Kodwa uma sithemba lokho esingakuboniyo, siyakulindela ngokubekezela. Yazi uthini uPaul la? Uthi yithemba up until ligcwaliseka. Yithemba up until lifezeka. Yabona, until the reality, hope or promise will remain unfulfilled. Yabona, mangabe isethembiso singagcwalisiwe, ithemba lingafezekile, kuyohlala kuyithemba nje, kuyohlala kuyisithembiso kungagcwalisiwe kanjalo until the reality comes. So ithemba elibonwayo alisilo ithemba. Mangabe sekufikile awusathembi phela, ngoba mangabe sekufikile usuke manje ungasathembi, usukutholile lokho kade ukuthembile. Hallelujah, to God be the glory. Ngokuba lokho okubonayo usakwethembelana, ngokuba now you have received it usakuthembelana. I'm loving this in the amanye amagama uthi uPaul la, uma ngabe isethembiso singakagcwaliseki,
uzoqhubeka nje uthemba up until isethembiso sigcwaliseke. Asiyafundisa abazalwane our teaching. So awulalele nayi i-NIV okanye i-AMPC. Let me go to the MPC. For in this hope we were saved. Sasindiswa ngethemba. For in this hope we were saved. But hope, the object of which is sin, is not hope. For how can one hope for what he already sees? But if we hope for what is still unseen by us, we wait for it with patience and composure. Now, uthi sindiswe ngethemba and fanele siqhubeke sithemba. Otherwise, asikho isidingo sokwethemba uma ngabe sekwenzakele lokho. Wena you just need to enjoy the reality ukugcwaliseka kwethemba. Now, ngike ngenza ke example la izolo ukuthi uma uthi ufisa ufisa ukuthenga umuzi ngoJanuary, ufisa ukuthenga umuzi ngoJanuary, uyaplana ngoJune, ngoJanuary zobe senguthengile umuzi. By God's grace nangempela uthenga umuzi ngoJanuary. Now uma ngabe sekuMarch, sekuFebruary after uthenga umuzi ngoJanuary, usathemba ukuthenga umuzi? No, awusathembi phela manje ngoba usunawo umuzi. Instead you enjoy ukuba nomuzi, you enjoy ukuba nendlu leyo kade ufisa ukuyithenga. Isifiso kuba isifiso up until sigcwaliseke. Senze isibonelo nangomama okhulelwe ukuthi mangabe ekhulelwe the couple ilindela umntwana, inethemba lokuthi izothola umntwana. Abantu beganene, beshadile, bethandana, banethemba lokuthi bazothola umntwana. They wait for 9 months. Uma ngabe umntwana esedeliviwe after 9 months, ngabe kuseyithemba ngonyanga ka-10 ingane isizelwe? Akusesile ithemba. They just need to enjoy ukuthi sebenawo umntwana. They just need to celebrate. Kade uthemba sonke lesikhathi ukuthi uzothenga umuzi ngoJanuary, ngoFebruary umuzi uthengele ngoJanuary, you celebrate the new house. So ithemba up until lize ligcwaliseke. Mase kuyi-reality akuselona ithemba, wena usu-enjoy ukuthi lokho kade ukuthemba, lokho kade ukuthenjisiwe sekufikile. Hallelujah. So babe sindiswe ngethemba, for in this hope we were saved. Babe sindiswe ngethemba, meaning they were waiting for the kingdom to come. Paul in the first church, in a foundational apostle, in the terminal generation, they were waiting for the kingdom to come. Okwakusabenza bebe ngathi basindiswe yithemba, for by this hope, the lively hope, ilona elalibasindisile, the lively hope of which it had to be realized at the end of the old covenant. Our teaching saints. Ingakho Moses ethi-ke kuDeuteronomy, ngiyokunisiphula empandeni ezweni eniyakulo, ngiyokunisiphula empandeni ezweni eniyakulo. This is one of the terms and conditions zokungalaleli, zokungahloniphi, zokungalandeli imigomo, ozungalandeli i-commandment kaNkulunkulu, iy'miso zikaNkulunkulu, ngoba babedelela, bamhlubuka uNkulunkulu. So-ke ukubasiphula ey'mpandeni ezweni ababezoya kulo, ilapho-ke okwakunyakaziswa khona iy'sekelo, zezulu nomhlaba, i-covenant endala. Kubalulekile-ke bazalwane ukuthi sazi ukuthi kunezwe ababe kulo elalizodlula, isingisi sithi the world that was passing away. So izwe elalikulo okungelona the physical world was passing away. Izwe ababe kulo sikhuluma nge-covenant. Kubona nje babazi ukuthi kunezwe lamanje, kunesikhathi samanje, and kunezwe elizayo, ezweni elizayo. Ingakho babecabanga umbuso ozayo. Hallelujah. Mina nawe asifanelanga ucabanga umbuso ozayo in this day and age, ngoba umbuso sewafika. Kwakunezwe ladlula, kwakunezwe laliza, kwakunombuso ozayo. Now uma ubheka nge-theology, the Jewish theology, kunegama elithi Olam Hazeh, elisho ukuthi lo mhlaba, elisho ukuthi this present world.
lokho kahle kahle kusho ukuthini? Kusho ukuthi isikhathi samanje, i-physical existence yamanje, current time, isikhathi samanje, physical existence yamanje. Olam Haze, Olam Haze, akusho the physical world, isikhathi samanje, physical existence. Ongafani-ke no Olam Haba. Olam Haze, that is OLAM, ebese kuba HAZEH. Olam Haba akufani-ke nayo. Olam Haba, world to come. Sithi-ke bona babazi ukuthi we are in this world and there is world to come. World to come, Olam Haba. OLAM and then HABA. Olam Haba. Olam Haze uhambisana ne-Mosaic law, uhambisana ne-Mosaic age. Kanti Olam Haba uhambisana ne-Messianic age. Mosaic law, Mosaic age, Olam Haze. Kanti Olam Haba, Messianic age. Hallelujah. Are we teaching saints? So Olam Haze esithi Mosaic age will be referred to night, will be referred to ubusuku, will be referred to darkness. On the other hand, Olam Haba will be referred to the dawn, ukusa, the day. So the day, the dawn is Olam Haba. So the night and the darkness is Olam Haze. Are we teaching bazalwane? Is the puzzle coming together? Now, Paul uthi, we are the children of the day. Ukhuluma na the Thessalonian church. Uthi, we are the children of the day. We praise the Lord, bazalwane. We are the children of the day. So let me quickly go there, bazalwane, quickly. Ngokuba 1 Thessalonians chapter 5 verse 5. Ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana bemini, asisibo abobusuku noma obumnyama. Ngithi Yesu, you are the sons of the light, sons of the day. You do not belong to either the night or the darkness. Ngabantwana bokukhanya, nisiba abobusuku. Mangabe uzocheka lapha ya from verse 1 ngoba siyayisithanda ukuthi sibheke i-pretext. Siyayisithanda from verse 1 uthi kepha izikhathi nemizuzu bazalwane anisweli ukulotshelwa, kufanele nginilobele lokho izikhathi nemizuzu ngokuba nina uqobo niyazi kahle ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Nxa bethi ngokuthula nokuhlala kahle khona ukubhujiswa kuyabazuma njengemihelo ifikela abakhuleleyo abasoze baphunyuka. Kepha nina bazalwane anikho ebumnyameni. Nina usuku lwenkosi lize ebumnyameni, nina kodwa anikho ebumnyameni uze lolo suku lunifice njengesela. So angeke lolu suku linifice njengesela ngoba anikho ebumnyameni. Why esho kanjena uPaul? Usho kanjena uPaul ngoba phela bona the believers uJesu ubanikile the signs of his coming kuMatthew 24. Angithi hallelujah, to God be the glory. Ubanikile the signs of his coming. So alukubazuma ke lolu suku ngoba mase kwenzeka izinto abatshele zona babe sebazi ukuthi nanti kusuku lwenkosi. Ngalokho-ke masingalali uverse 1 lo, ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana bemini, asibo bobusuku, anisibo abomnyama. Did you hear that, bazalwane? We praise the Lord. Asiqhubeke kuverse 6. Ngalokho-ke masingalali njengabanye, kodwa masiqwashe siqonde ngokuba abalalayo balala ebusuku. Yezwa, abalalayo balala ebusuku, nabadakwayo badakwa ebusuku. Kepha nina esingabemini masiqonde sifake isivikelo sesifuba sokukholwa nesothando, isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. Isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. uPaul la uthi masingalali ngoba abalalayo balala ebusuku, nabadakwayo badakwa ebusuku. Now uPaul akasho ukuthi idakwa azikho emini, bazalwane. uPaul akakhulumi ngokuthi abadakwa badakwa ebusuku, therefore idakwa azidakwa emini. Akasho leyo nto leyo. uPaul la ukhuluma i-language ye-covenant, covenantal terms language. Yile nto ayikhulumayo la uPaul. He speaking covenantal terms language. Ufanisa i-doctrine ongeyona, ufanisa the false doctrine, the deceptive, i-doctrine ekhohlisa abantu, iy'fundiso zamanga. Uyifanisa nomuntu owenganywe yiwayini, uyifanisa nomuntu owenganywe yuphuzo oludakwayo. Hallelujah, we praise him, bazalwane.
uthi-ke thina masingalali njengabanye. Haleluya. Masingalali njengabanye ngoba bona balala. Uthi masiqwashe, masibe sober. Masiqwashe sibe sober. Ngamanye amagama abantwana bemini basobhali minded. How were they doing this? Bona-ke ngesikhathi sikaPaul uthi masifake isivikelo, breastplate of faith and love. Masifake isivikelo, breastplate of faith and love. Masifake isivikelo sokukholwa nesothando. Ebese ethi isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. Uthi isigqoko sibe yithemba a helmet, the hope of salvation. They were hoping for salvation la bantu. They were hoping for redemption. Siyiphikisa kanjani into eclean neclear kanje bazalwane? The helmet, the hope of salvation. Hallelujah, to God be the glory bazalwane. We praise him. The book of Romans, chapter number 13, verse number 12. Mhlambe asiqale lapha ku-verse 11. Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Ihora lokuthi nivuke ebuthongweni. Mawukadulele usulele nini ebusuku. Ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Hallelujah, to God be the glory bazalwane. uPaul uthi insindiso isisondele bazalwane kunalesikhathi esakholwa ngaso. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. Ngakho-ke asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Hallelujah, we praise the Lord bazalwane. Uthi ubusuku sebuyaphela. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. The day is at hand, the night is far spent. We bless the Lord bazalwane. Uthi niyazi ukuthi isikhathi-ke sesifikile sokuthi nivuke ekulaleni, nivuke ebuthongweni ngokuba insindiso isisondele. Hawu, uPaul ukhuluma esontweni uthi insindiso isisondele. Bazalwane, asikwazi ukusebenzisa leli verse la ngo-2025 sithi insindiso isisondele ngoba we are saved, we are redeemed. uPaul akasho la ukuthi abavuke embhedeni, kodwa ukhuluma the covenantal terms la bazalwane. Ubatshela ukuthi ubusuku sebuhambile, ubusuku sebuyaphela, i-covenant endala isiyaphela, olam haze isiyaphela, the night, the darkness isiyaphela, the day is nearer, imini isisondele, olam haba is nearer than when we believe. Imini isisondele kunalesikhathi sakholwa ngaso. So they were in the winding period. Babe winding period ye olam haze, old covenant. Now Messianic age, olam haba, the dawn, imini yayisi-close lesikhathi uPaul ekhuluma. Remember, this is a transition period, this is a terminal generation. Lapho khona they were looking forward to AD 70 ukuphela we-covenant endala. Uthi the Messianic age, the olam haba, the dawn is closer, which is the world to come. It was closer with what? Nensindiso yabo, insindiso isisondele. Hallelujah, to God be the glory bazalwane. Nensindiso yabo, it was closer nensindiso yabo. We praise the Lord bazalwane. So asibheke-ke uPeter ukuthi uthini yena. Hallelujah. Oh, iBhayibheli, that's the sweetness of the Bible bazalwane. Asibheke-ke uPeter, u2 Peter chapter 1 verse 19. Sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibane esikhanyayo endaweni emnyama, isibane esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumele enhliziyweni zenu. Oh, hallelujah. Isibane esikhanya endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumele enhliziyweni zenu. Hallelujah, we praise the Lord bazalwane. Ingakho phela uPaul ethi my little children of whom I travail in birth until Christ be formed in you.
ikhwezi liphumele enhlizweni zenu uChrist lowo uKristu ebunjwa einhlizweni zamakholwa. Isethembiso lesi esasinikwa the terminal generation during the transition period. uChrist wayengakabunjwa. Christ was not yet formed in their hearts. So babe banika ithemba. The foundational apostle wawukhulu kakhulu umsebenzi ababewenza abazalwane. Wawumkhulu kakhulu umsebenzi ababewenza. Umsebenzi ababewenza, we do not take it light, we do not take it for granted. Hallelujah, to God be the glory. So up until uKristu eze ebunjwe einhlizweni zenu bazalwane, bambelelani ngamanye amagama, bambelelani ngoba the light shineth in the dark, shined in the dark place. Ukukhanya kwakhanya ebumnyameni up until kuze kuse. So njengamanje sithi uOlam Haze, ubumnyama, darkness was giving way to Olam Haba, ukukhanya, the day. To God be the glory. Asibheke ke u2 Peter bazalwane, quickly, 2 Peter chapter 3 verse 7. 2 Peter chapter 3 verse 7. Kepha izulu nomhlaba ukhona manje, kubekelwe umlilo ngalo lelizwi, kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesaba uNkulunkulu. uPeter ebhala during the transition period. uPeter ebhala during the terminal generation. Let us look at verse 10. Verse number 10. Kepha usuku lwenkosi liyakufika njengesela, mhla amazulu ayakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. Lalelani ke bazalwane, yabona Olam Haze, darkness, night is the heaven and earth. That is the Mosaic age, old covenant bazalwane. Lithi ke iBhayibheli kwakubekelwe umlilo nokwahlulelwa. Now asikwazi ukuthi in 2025 siqhubeke sithi silindele ubumnyama ukuthi kuphele, silindele the Mosaic age, the law, the old covenant, or the night ukuthi indlula. Asikwazi ukusho lokho. So awubuke ukuthi lazondlula kanjani lolu suku, yayizondlula kanjani iMosaic age, yayizondlula kanjani Olam Haze. Uthi lolo suku liyofika njengesela ebusuku, lapho khona amazulu ayondlula, ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. Hallelujah. Angisho besifunda nje recently uHebrews uthi izisekelo zamazulu nomhlaba zoshabalala, zonyamalala njengesembatho uNkulunkulu yokuzigoqa. So uJohn yena akabhali yini from ozakwabo uma ethi izulu nomhlaba kwabaleka ebusweni balobo ehlezi esihlalweni sobukhosi sokwahlulela esimhlophe. So uyabona ukuthi bazalwane consistent kanjani iBhayibheli, alikwazi ukuyiphikisa. Amazulu nomhlaba okwakudlula ngesikhathi sabo during the terminal generation, Olam Haze, old covenant, darkness, night, lokho kwangidlula. The day was coming, the dawn day was coming. Ukusa, imini yayisondela. Up until uPeter, the light shined in the darkness. Ukukhanya kwakhanya ebumnyameni. Until kwaqhubeka kwakhanya until the day dawn, until Christ, until a day star rising in their hearts. Hallelujah. Very consistent abaprofeti naba-apostle bazalwane. They're very consistent, very consistent. We praise the Lord bazalwane. To God be the glory. Bazalwane ke last time when we met, besithi sizobheka indaba yezilo ezine lapha yakuDaniel chapter 7. Nesithombe lesi esiphushwe uDaniel chapter 2 lapha ku-chapter 2 esiphushwe uNebuchadnezzar, sorry, not Daniel. Lokho kwakutshengisa ukuncipha nokwehla kwamandla alembuso eyayicindezele uIsrael. Sithi sizoqhathanisa ke nesilo lesisibona uJohn lapha kuRevelation chapter 13 siphuma olwandle. Siphinde sibheke nesilo futhi
khona ku-chapter 13 esesiphuma-ke manje emhlabeni. Kodwa-ke asikwazi ukwenza lokho namhlanje bazalwane, ngoba sitholile ukuthi siyahamba kodwa asambi sonke. Siyahamba kodwa asambi sonke. And njengoba kusenabantu abacabanga ukuthi konke lokho kwakulindelwe i-first century church, i-early church during the transition period, nathi sisakulindele. Okwakulindelwe i-first century church bacabanga ukuthi ne-21st century church in 2025 isalindele lokho. Ingakho abantu be-crazy ngo-23 September, into engathi shu. Hallelujah, to God be the glory. So bathi-ke abantu konke lokho okwenzeke lapha kwi-early church must happen to us. Mina ngazi ukuthi ubani manje osezosinquma-ke asinqumele igospel, yiphi iJerusalem esizohlupha thina, isihluphele njengoba babehlushwa nje. Bazalwane, mangabe sizothatha iziqalekiso mangabe sizothatha izibusiso and everything lapha kuDeuteronomy chapter 28 noLeviticus 26, fanele sithathe konke neziqalekiso zakhona, kuhambe ncimishi, kuhambisane. Ibandla lahlushwa for ukuthi ibandla lamanje lingahlushwa. Ngiyaye ngithi uma ngabe uDavide akha ebumba umbuso wa-Israyeli, wawubumba ngenkemba, wawubumba ngegazi, walwa izimpi uDavide ukuze ibandla, ukuze not ibandla, ukuze uSolomoni angalwi izimpi. So uDavide fought the battles and won a lot of them in building the empire, the kingdom of Israel. uSolomon was a king of peace. Akalwanga uSolomon, ayikho impi eyaliwe uSolomon. Now the early church bazalwane, ngicela ubheke uDavide, ubheke uSolomon. The early church yahlupheka. The early church was persecuted. Yahlushwa kakhulu the early church ukuze the church today ingahlupheki. Hallelujah. Are we teaching bazalwane? The early church, the first century church yahlupheka kakhulu, ibulawa, benqunywa amakhanda, bebiliswa ngo-oil, beshiswa ngomlilo, ukuze the church, the main church after that ingahlupheki. Njengoba sithi ngo-21st century church, the 21st century church ayikwazi ukulwa izimpi ezayiliwa yi-first century church. uSolomon akalwanga ngampi. Solomon was the king of peace. He reigned in peace. The church must reign in peace. The church is the church of peace. The church is the everlasting kingdom of God. I will bring peace. Usho njalo uHagaya ngithi. Now uma ngabe uDavide alwa, wanqoba izimpi, wachitha igazi, uSolomon akakwenzanga lokho. Uma ngabe ibandla landlule ezimweni ezinzima, then ibandla lokuqala, then ibandla lamanje alikwazi ukudlula kulezo zinto. Hallelujah. So asikwazi ukuthi everything that happened with the first century church must happen to this church, to the 21st century church. Kanti-ke mangabe sibheka-ke sisindiswe kanjani thina? Sisindiswe kanjani? Uma uJesu agcwalisanga umthetho nabaprofeti, asikwazi ukuthi sisindisiwe bazalwane. Sikushilo lokhu last time. Sesiyayiphinda nje. Senzela ukuthi sonke sihambisane bazalwane. Ngoba kubuhlungu ukuthi uyifake entweni ongekho kuyo. Kubuhlungu ukukhonza uNkulunkulu ungazi ukuthi wenzani. Worshiping God in ignorance. It's a painful process. It's a painful thing that I will not want to go through. Khonza uNkulunkulu ungazi. Uma nje ibandla li-worried ngama-tribulations azoza, 7-year tribulation, like really now, ayikwazi leyo nto. The first century church yandlula kuma-tribulation ukuze wena ungandluli kuma-tribulation. Futhi uzondlulela ukuthini ma-tribulation? Which covenant you have broken? Hallelujah, to God be the glory bazalwane. Angithethi bazalwane ukuthi nje sometimes ezinye izinto uyawucabanga ukuthi uyayikhuluma nabantu bayazizwa, kanti abantu abakuzwa, bazicabangela into zabo. Nanokuthi-ke enye into, uma ngabe uzolandela what we are teaching, ebese uthatha lokhu ukuhlanganisa nokufundiswa ubani, but ubani akasho kanje. No, asiyena ubani. We are not somebody. Asiyena ubani. So lo ofundisa lokho ukufundisa ngendlela yakhe. Thina we are interpreting the scripture using the scripture. Asifake imqondo yethu bazalwane. To God be the glory. Are we communicating that? Hallelujah. Now ke uJesu lapha yasithi uma uJesu engawugcwalisanga umthetho nabaprofeti, asikwazi ukuthi sisindisiwe today. Siyavumelana kuloko.
uthi uJesu encwadini kaMatthew 5 ningacabanga ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti kodwa ngizowugcwalisa ngizange ngizowuchitha uthi ngizokwenza lokhu kuze kudlule izulu nomhlaba ngoba akukho ngisho nokuncane okungandlula emthethweni kungagcwaliswanga. Ngifuna ngesiZulu ke le ngoba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba kusoze kwandlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Uzwile? That is one jot or title. Gamana linye nasicashana somthetho akukwazi ukudlula ungagcwaliswanga, kusho uJesu. Sathi ke last time lesi statement asikwazi ukuthathwa light bazalwane. Till heaven and earth pass away, gamana linye nasicashana somthetho shall in no wise, one jot or one title shall in no wise pass in the law till all be fulfilled. uJesu kwakufanele agcwalise umthetho nabaprofeti. uJesu kwakufanele agcwalise umthetho nabaprofeti, icovenant endala okuyi-heaven and earth. To God be the glory. Till ize indlule bazalwane. Ngamanye amagama uJesu wouldn't have finished the work uma ngabe kuseneganyana nasicashana somthetho okungagcwalisiwe. Ngamanye amagama akaze awenza umsebenzi opheleleyo uma ngabe kuseneganyana nesicashana. Hey madoda, hallelujah, to God be the glory. Naganyana nesicashana, isiZulu bazalwane. Kodwa I will understand. Phela the Zulu is, I don't know how many thousand years younger than the English, let alone English younger than Hebrew and Greek by 1,000 years now. Uyabona nje. Kodwa ke it's okay bazalwane, as long as understand that we praise the Lord bazalwane. Mhlawumbe kufanele sibheke ke ukuthi ke yini kanti law. I-law sizamile ukuyichaza sathi i-law i-mechanism esetshenziswe uMoses ukucommunicate the redemption plan, the salvation plan of God. Indlela uMoses ayisebenzisile ephysically, epractically ukucommunicate the redemption plan of God. And through the utterances, the prophets or prophesied what Moses physically demonstrated. Abaprofeti ke base bayakhuluma kulokhu okusetshenziswe uMoses physically and practically. Bakhuluma abaprofeti bakuphumusela ke bona. Hallelujah. Abangenza izithombe, abangenza ama-shadows, abangenza ama-images. uMoses ube physically yena ecommunicating. Kodwa ilanguage iyodwa bazalwane. Not language, i-message iyodwa bazalwane. To God be the glory. One message. So now ke mawubheka ke the law and the prophets, umthetho nabaprofeti kukhulume ngokufa kukaJesu. Umthetho nabaprofeti konke kuhlanganisiwe. The communication, ukukhuluma, the utterances was about his death, burial and resurrection to enter his glory. Ukufa nokumbelwa nokuvuka kwakhe angene enkazimulweni. That is the core message of the Old Covenant, bazalwane, okukhulunywa ngayo in the Old Testament. Core message of the Old Covenant communicated in the Old Testament. Now, uJesu uzagcwalisa umthetho nabaprofeti, uzagcwalisa i-Old Covenant. Liri eBhayibheli la sifunde khona kuMatthew chapter 5. Kwangafanele kube naganyana nasicashana okungandlula kungagcwalisiwe emthethweni nabaprofeti. Uyayizwa leyo nto? So detailed. No jot no title of the law was supposed to pass without fulfilled. Naganyana nasicashana okwakufanele kundlule kungagcwalisiwe. Then sithi uJesu ugcwalisile umthetho nabaprofeti, uyigcwalisile i-Old Covenant. Hallelujah. We praise the Lord. So lamaganyana nasicashana ithini lento le? Kuyini yona le? Angisho phela umthetho, the law was founded on 7 pillars, which are the Jewish feast. It was founded on 7 pillars, which are the Jewish feast. Hallelujah, to God be the glory. Ngaphandle kwale mkhosi eyayipracticewa unyaka nonyaka, esithi ke ama-holy convocations, esithi ke ama-rehearsals. Ngaphandle kwale mkhosi ake sathi la siyiqala lento sathi uma ngabe sizongena emshadweni sipractice usuku lethu. Siyashada next year ngoSeptember, siyalungiselela, and then closer kakhulu, closer to the day of the wedding, kakhulu. And then makufika usuku sifocus emshadweni, makudlula usuku asibuyeli kwi-practice. Siyafundisa abazalwane, our communicating, makudlula usuku lomshado asibuyeli kulokho bese ku-practice abazalwane.
Sifocusa kwi-honeymoon and then we move forward. So ama-holy convocations, the holy rehearsals, imkhosi le, the seven feasts, the Jewish, kwakufanele bayenze unyaka nonyaka. Uthi uNkulunkulu kuMoses, you must proclaim these in their season. Ngamanye amagama makuqala eqalayo i-Passover, unleavened bread, fanele zilandelane kulowo nyaka kuze kuyophela up until unyaka omunye. And kwangafanele bayiyeke lento until the day, kwakufanele ba-practice until the day. What is the day? The day is Christ. Kwakufanele bayenze till kufika uKristu. And Christ you are talking about here is not the child of Mary, ngoba umthetho the convocations ziqhubekile zaqhubeka kwaze kwayoshaya u-AD 70 sekuvalwa. Kusho ukuthi Christ the Redeemer, the Savior, in Christ reality imanifeste ngo-AD 70 mase kuvalwa sekuqedwa ngama-practices, holy convocations, holy rehearsals, sekuvalwa ngo-AD 70. Hallelujah. Awe teaching bazalwane, kuyezwakala kodwa igcine lapho, ngoba phela mangabe evuka uJesu ethuneni ngosuku lwesithathu wabafundisa 40 days, after 40 days wanyukela ezulwini, wathi ngo-day number 5 of which was 10 days enyukela ezulwini. Wenzani na? Babebhizi, wabathola kwi-Pentecost ezothukulula umoya, bebhizi. Pentecost is one of the holy convocations, is one of the holy rehearsals. So wasebuya-ke the last 3 feasts okuyi-trumpets, atonement and tabernacle wazigcwalisa phi in the book of Revelation bazalwane. We are making the Bible so simple bazalwane. Lama-feast-ke lemkhosi, lama-rehearsals, i-Passover sifundisile kakhulu, unleavened bread sifundisile kakhulu, first fruit, Pentecost, trumpets, atonement, tabernacles sifundisile kakhulu. Now lama feast kwangafanele andlule uJesu engawagcwalisanga, kwakufanele wagcwalise onke ngokulandelana kwawo, njengoba uthi uNkulunkulu kuMoses, proclaim this in their specific season. Kwakungafanele kube khona ngisho naganyana nasicashana, law, title or jot shall in no wise pass without ukuthi uJesu agcwalise le mkhosi. So wagcwalise wonke lama-feast, and then wagcwalisa wonke lama-feast, it marked the end of the old covenant. It marked the heaven and earth passing away. Are we teaching bazalwane? Are we teaching? Hallelujah, to God be the glory. Insindiso, njengoba bezikhuluma la ngendla uPaul nabo bethi insindiso yethu siseduze. Insindiso noma ukuhlengwa kuza ekupheleni kwecovenant endala. Ile heaven entsha, izulu elisha nomhlaba omusha okubonwa uJohn kuRevelation 21. Liqhamuka ezulwini athi behold itabernacle likaNkulunkulu likubantu. Now umbuzo uthi-ke sisindiswe kanjani thina? How are we saved? Because Jesus finished the work. We are saved because Jesus finished the work. Sisindiswe ngoba uJesu wawuqeda umsebenzi. Sithe kufanele agcwalise onke lama-holy convocations, lama-feast, ukuqeda umsebenzi lokho. Siyasindiswa-ke uma ngabe sewuqedile umsebenzi. Phela he had to fulfill amaganyana nezicashana zomthetho, every title and jot of the law bazalwane. Every title and jot of the law, he had to fulfill all those, which was going to mark the finished work, his finished work, the finished work of Christ. Now uma ngabe uJesu angagcwalisanga umthetho nabaprofeti, akekho umuntu ozothi usindisiwe namhlanje, angithi siyavumelana. Uma uJesu engawenzanga umsebenzi wakhe opheleleyo, akekho umuntu ongasitshela ukuthi usindisiwe namhlanje. To God be the glory. I mean, the first century church, ibandla lokuqala, iyona nto elaliyilindele leyo, iyona nto elali eagerly waiting for bazalwane, iyona nto elaliyilinde ngamehla bomvu, iyona nto elalime manzonzwana lilinde yona bazalwane. To God be the glory. Hallelujah. Now uyabona-ke uma uchecka la esike safunda khona ku-Romans 13:11, yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni, ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngakho. Isisondele kithi, not you and I, isisondele kubo kunaleso sikhathi abaqala ukukholwa ngaso. uPaul ebhalela ibandla laseRome bazalwane, insindiso isisondele kubo kunaleso sikhathi abaqala ukukholwa ngaso. Hallelujah. It means babe ngakasindiswa. It means babe ne-deposit, babe ne-seal, babe ne-guarantee, babe ne-Holy Spirit. Babe ne-Holy Spirit.
But kanti yini insindiso? Insindiso, in that day you shall know that I'm in the Father, you in me, and I in you. Insindiso ilesikhathi the believer has the fullness of Godhead bodily. Ndodana ubaba uNkulunkulu. Ngalolu suku aniyokusho ukuthi anginicelele kubaba. Kodwa noma ngabe yini eniyicelayo egameni lami baba uyokunenzela, ngoba siyobe sesisonke. Yokuba kini nani kimi nani, uyabona, sobe sesisonke. Hallelujah. Akwazi ukuthi ke nathi namanje ngo-2025 the 21st century church sithi insindiso isisondele. Insindiso kade yasondela koPaul yafika bayirealize and sizoyikhava mase senza ilo the feast of the tabernacle. Ukuthi uyayibona ke insindiso ukuthi seyikuphi. Kuyacaca abazalwane. To God be the glory. So ibandla lokuqala lalibheke ukuvela nokubuya kukaJesu ukuthi azoqeda icovenant endala ukuze amise icovenant entsha. Yini icovenant entsha? Icovenant entsha phela ngisho yinsindiso lesikhuluma ngayo. Ekuveleni kwakhe, ekubuyeni kwakhe kwakuzogcwalisa ukuhlenga kwabo, kwakuzohlengwa imiphefumulo yabo. Hallelujah. Kwakuzohlengwa imiphefumulo yabo. La akukhulunywa i-21st century church. Lapha ku-Titus 2 verse 13 to 14 ukuthi looking for that blessed hope. It is a disgrace ukuthi umuntu in 2025 angathi is looking for the blessed hope. Uthi Paul were saved by the hope, and now you are still looking for the blessed hope and the glorious appearing of the Lord. Ukuvela kwenkosi yethu ngenkazimulo nawe in 2025 21st century church. It is the early church that was looking for the blessed hope, bazalwane. I-appearance kaJesu yayizofulfilla ukuhlengwa kwabo, yayizofulfilla insindiso yabo. The church today is claiming to be saved, and vele the church is saved. The church today is claiming to be sinless, and vele the church is sinless. The church today is claiming to be in Christ, and vele the church is in Christ. Hallelujah, to God be the glory. Are we communicating that, bazalwane? Now, how is it that the first century church was waiting to be redeemed and also nathi silindele redemption? Sikanjani? Babelindele redemption nathi silindele redemption. Kusho le redemption into engakho. Hallelujah, to God be the glory. Uthe omunye umfundisi wami uthi cha phela sikwazi ukulinda into engekho. Okungcono sihambeni siyo, angingalisebenzisi legama bazalwane kusesontweni la. Uyazi umfundisi esikhulume naye ngalento izolo. Uthi cha lento mayingenzeki kusho ukuthi ayikho lento. No, asinganzi izinto ezi-evil. Kodwa nje we are living in the fulfilled promises of God. Hallelujah. Laba bazalwane babe clear. Laba bazalwane babe clear ukuthi insindiso yabo izofulfillwa. Babe clear ukuthi redemption yabo izofulfillwa. This is why babe memanzonzwana. Kahle lento yokulindela insindiso ezogcwaliswa ilanguage elaphana in the letters of the apostles, the epistle letters. Ilanguage lapho. Mawuzoyifundisisa nje kahle ungajahile, ungamanipulate iscript, uzothola ukuthi mani language yodwa la. Bonke labantu Paul, Peter, James and bakhuluma ngokuthi we are waiting for the appearance of our Lord Jesus. And he came. Bazalwane, he came. Hallelujah, to God be the glory. Now, where am I now? We are claiming to be forgiven and saved and yet and are waiting for physical appearance. So sisho kanjani ukuthi sithethelele izono? Sisho kanjani ukuthi sisindisiwe kodwa futhi silindele the physical appearance kaJesu njenge-early church? Early church engcono yona yayilindele nje his appearing. Nina nimfuna physical. Ngicabanga ukuthi ezinye inkolo ziyasihleka nje. We are the laughing stock in the confused generation. How is it ukuthi the first century church was so passionate that the old covenant body, one body, the old covenant body which is the temple must pass away? Ukuthi umzimba we-covenant endala, the temple must pass away so that the new covenant may be established. They were waiting for the old covenant body to pass away for the new covenant body. Kodwa the 21st century church is passionate about transformation of bodies. Hallelujah.
I think we are confused here, saints. We are passionate about the transformation of bodies. Hallelujah. To God be the glory. The first century church was eagerly awaiting ukuthi that earthly house, uma indlu yabo yangaphandle ibhidlizwa, the tabernacle, singular, one house. They were waiting for that. Ukuthi uma le ibhidlizwa, we have the house. We have the house that is made in heaven. One house. Sikushilo lokho siqala ngithi one house. They were so eager ukuthi the physical temple must go away for the heavenly house, the heavenly temple to come. To come, the heavenly house to come, not ukuthi babezoya kuye heavenly house, to come to them. We bless the Lord, bazalwane. So lento kama physical bodies amathamba aphuma emathuneni, the first century church yayingenandaba naleyo nto leyo. Ifocus yabo was one physical temple, was one body okwakufanele indlule, ngoba that one physical temple, that one body, old covenant body, temple kwakuyi institution ye-law. Institution yellow. So they were eagerly waiting ukuthi law must pass away for the house, for the body from heaven to come. So mangabe to Paul, we shall all be changed. He meant we shall be changed, them, not us. He meant babezoguqulwa from the old covenant body to the new covenant body, spiritually, bazalwane, not physically. To God be the glory. Our teaching, babezoguqulwa from the old covenant to the new covenant body, spiritually. Hallelujah. To God be the glory. He's saying we shall not all sleep. Mangabe sekwenzeka lolu shintsho lolu. This is not us in 2025, bazalwane. Are we good? This is not 2025. This is not us, but it was them in the transition period. Verse number 36, Corinthians 1, chapter 15. 1 Corinthians chapter 15, verse 36. Uthi Paul lokhu okutshalwayo akuvuswa unless kufa. Lokhu okutshalwayo akuvuswa unless kufa. What is sown is not quickened unless it dies. It dies. Lokhu okutshalwayo akuvuswa unless kufa. Manje ngabe ku-possible ukuthi uPaul uyasicontradicta la. uPaul uconfused la. Yini ethi sonke asizukufa sonke. Sonke asizukufa, we shall not all die. And yet uthi lokhu uthi unless it died, cannot be quickened. Hallelujah, to God be the glory. Unless it dies, it cannot be quickened. Kodwa uthi we shall not all sleep, or we shall not all die. Meaning khona bazofa. But uthi unless it dies, it cannot be quickened. Khona babezofa kwi-generation yakhe before this change. Before lolu guquko from the old covenant to the new, khona babezofa. We shall not all die. We shall not all sleep. Some of us will be sleeping by that time. Some of us will be alive by that time. Khona babezofa. Kodwa uthi unless it dies, it cannot be quickened. Yabona ukuthi ukhuluma ngenye into Paul la, hayi le ecatshwanga yithi. Hallelujah. Lalela ukuthi ifa kanjani. Let me quickly go to 1 Corinthians. Let me quickly go to 1 Corinthians chapter number 15, verse 44. Kuhlwanyelwa kungumzimba wemvelo, kuvuswa kungumzimba womoya. Uma ukhona umzimba wemvelo, ukhona womoya. Kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu, no, angimfuni umuntu wokuqala, uzosuka ngidirele ngiye kwenye indawo. Kuhlwanyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkazimulo. Verse 43, bazalwane. Kuhlwanyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkazimulo. Kuhlwanyelwa kunobuthakathaka, kuvuswa kunamandla. Kuhlwanyelwa kungumzimba wemvelo, kuvuswa kungumzimba womoya. Uma ukhona umzimba wemvelo, ukhona umzimba womoya. Uthi kuhlwanyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkazimulo. Kuhlwanyelwa kunobuthakathaka, kuvuswa kunamandla. Kuhlwanyelwa kumzimba wemvelo, kuvuswa kumzimba kamoya. uPaul akekho kwi-funeral la bazalwane, akekho emngcwabeni uPaul la. uPaul is talking covenantal terms. Are we good bazalwane? There is no funeral la. uPaul akekho emngcwabeni. He is not at the funeral. He is talking covenantal terms. Old covenant people bahlwanyelwa kuleya covenant ababe kuyo, the old covenant. Old covenant people, they were sown, bahlwanyelwa ku-covenant endala.
bafa spiritually. Yingakho Paul icovenant endala eyibiza nge-ministration of death laphaya in the book of 2 Corinthians chapter 3. Bahlwanyelwa kwi-covenant endala. Hallelujah, to God be the glory. The only option yayibasalele kwakuvuka from the old covenant to the new covenant. Asiyukufa sonke siyoguqulwa. They were waiting for the old covenant body to pass so that the new covenant body can come. Hallelujah. The new covenant is spiritual, bazalwane. Bahlwanyelwa bafa. To God be the glory. Bahlwanyelwa bafa. iBhayibheli bazalwane ngifuna sizijwayeze lokhu. Limandla kakhulu ngo-spiritual death no-spiritual resurrection. Limandla kakhulu lapha iBhayibheli. Asisho ukuthi akukho ukufa okuphysically lapha eBhayibhelini. Liyakurekhoda kukhona, but limandla kakhulu on spiritual death and spiritual resurrection, covenantal, because the Bible is a covenant book. It's the book talking about two covenants. Hallelujah. Ngifuna ubani? Ngifuna uHosea. Bazalwane, I'm almost done. Please bear with me. To God be the glory. Hallelujah. We praise him. The book of Hosea, chapter number 13, verse 1 and 2. Hallelujah. Lapho uEphraim ekhuluma kwavela ukuthuthumela, wayephakeme uEphraim wayephakeme kwaIsrael, kepha wazitholela icala ngoBhali, wafa uEphraim. Angithi kuverse 1, manje benezela ekoneni, bazenzela imifanekiso ebunjweyo ngesiliva labo ngezithombe, nokuqonda kwabo zonke ziyimisebenzi yezinyanga. Bakhuluma ngabo bathi bahlaba abantu, kepha banga amathole, kepha bangamathole. Hallelujah, to God be the glory. uEphraim wafa kuverse 1. Angithi la esifunde khona, Ephraim wafa kuverse 1. When Ephraim spake trembling, he exalted himself in Israel, but when he offended in Baal, he died. Ephraim wafa kuverse 1. Verse number 2, and now they sin more and more. uEphraim ufile kuverse 1 kodwa uyaqhubeka uyona kuverse 2. Hang on bazalwane, hang on. Isono, I mean ispoke siyona konje. No ways bazalwane. Wafa spiritual uEphraim kuverse 1, waqhubeka wenza ama-sin conducts lapha kuverse 2. Are we teaching bazalwane? Are we good up until this? Is the puzzle coming together? Are we communicating that? Wafa kuverse 1, waqhubeka wona wenza ama-sin conducts physically kuverse 2. Waqhubeka more and more wona efile kuverse 1. Wafa spiritual uEphraim. Hallelujah. Waqhubeka wona physical. Now kwi-covenant endala bahlonyelwa lapha, and then fanele sazi ukuthi uNkulunkulu utshala kanjani. uNkulunkulu akatshali literal, utshala covenantal. Yingakho bahlonyelwa. Kuhlonyelwa kunokudelwa, kuhlonyelwa kuno ubethini uPaul lapha ngendla. Let me go back there. Kuhlonyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkazimulo. Kuhlanyelwa kunobuthakathaka, kuvuswa kunamandla. Kuhlanyelwa kumzimba wemvelo, kuvuswa kumzimba kamoya. Bahlwanyelwa, batshalwa kwi-covenant endala bazalwana. Batshalwa kwi-covenant endala. uNkulunkulu akatshali physical, uNkulunkulu akatshali literal. uNkulunkulu utshala covenantal. To God be the glory. Utshala covenantal. Let us quickly uyabona nje mawuzokuchecka indaba kaIsrayeli, babetshaliwe lapha kwi-covenant endala, and kahle they were basically in the grave. Babesethuneni lapha kwi-covenant endala, to put it in simple terms. Yingakho uJesu ethi bayokuzwa izwi lendodana kaNkulunkulu emathuneni bavuke. Ngamanye amagama, when they believed in Jesus Christ, when he came, babezovuka emathuneni, babezophuma emathuneni, not physical graves. That's the beauty of the Bible. That is idiomatic, like parabolic and metaphoric. Hallelujah, to God be the glory. Batshalwa bafa, babesethuneni. uIsrael kwi-covenant endala, i-covenant endala iyithuna, spiritual, not physical. Covenant endala was the grave, spiritual.
To God be the glory. Ngithe asicheck uHosea bazalwane. Ngiyakuzitshalela yena ezweni. Hosea 2:23. Ngiyakuzitshalela yena ezweni ngihawukele ongahawukelanga ngithi kwabangesibo abantu bami ningabantu bami. Bona bathi uNkulunkulu wethu. Ngiyakuzitshalela bona. uNkulunkulu utshala abantu. Covenantal bazalwane. Covenantal. To God be the glory bazalwane. Hallelujah. Awulalele. The Bible is so sweet bazalwane. Are you feeling what I'm feeling? Awulalele ukuthi uthini uPaul in the book of Romans. Lalela ukuthi uthini uPaul. Let me quickly go there now. Mina Romans 7 verse 9. Mina ke ngahamba ngaphandle komthetho. Angithi yes umthetho icovenant endala. Ngahamba ngaphandle komthetho. Kepha kwathi ukuba kufike umyalo savuka isono ngafa mina. Uyabhala uthi wafa. Hallelujah, to God be the glory. But when commandment came, sin revived and I died. Ubhala sewafa uPaul la. Uthi I died. Ubhala sewafa. Savuka isono wayeyiphilela umthetho ungekho. Wafika umthetho, wafika icommandment, wafika umyalo, savuka isono wafa uPaul. Uyabhala manje ufile kodwa wafa ngelanga afa ngalo uyabhala manje. Uyabona bazalwane ukuthi iBhayibheli linjani. He died spiritually because of the law and commandments. Sin revived and he died. Hallelujah. To God be the glory. Saints, sesiyavala. Now, ibandla livusiwe ngo-AD 70. Ibandla resurrected ngo-AD 70. Kukhona abantu abafuna ukubona ibandla livuka physical. That will never happen. Throw that glitter is cold. Kukhona abantu abafuna ukubona ibandla livuka physical. Ibandla lavuswa kumiswa the new covenant. Ibandla lavuswa kumiswa the kingdom. Lesikhathi kuwindwa up the old covenant. Otherwise ibandla namhlanje alikwazi uclaim ukuthi lisindisiwe. Alikwazi futhi kuba yibandla. Alikho ibandla mangabe lento esikhuluma ngayo ngo-87 ingenzakalanga. Ibandla namhlanje alikwazi uclaim ukuthi lisindisiwe and alikwazi uclaim ukuthi lihlengiwe. Hallelujah. Uma ngabe uJesu engazange uzo-establisha the kingdom. Uthi uPaul sisindiswe ngethemba. Lokho esisenakho nje kuseyithemba. Kodwa into mayisifikile usathembelani. Uthi kodwa mayingakafiki iqhubeka uthembe. Now sithini-ke? Ibandla njengoba lifuna ukubona imizimba amathambo eqhamuka emathuneni amathuna ehlanza amathambo imizimba ishintshe bangenye into ibandla njengoba lifuna leyo nto leyo yingoba ibandla cannot acknowledge ibandla cannot embrace ukuthi the kingdom has been established in their hearts ukuthi umbuso umisiwe enhliziyweni zabo ingakho besalindele uthi uPaul qhubekani nilinde ngoba kuyenzeki we are approaching 87 uPaul lo ebhalela ibandla laseRome uthi lokhu okulindele usakuthembelani uma ngabe sekufikile kodwa mangakafiki iqhubeka ulinde so ke nalabo basalindele the transformation of bodies amathuna ehlanza amathambo abaqhubeke belinda umbuso ongeke ufike but thina that we are able to embrace the kingdom to acknowledge the kingdom of God which has been established in our hearts siyazi ukuthi uJesu in 87 he winded up the old covenant to establish the new covenant and therefore by so doing he brought the kingdom and he planted eternity in man's heart such that no man will fathom such that no man will conceive what God has done from the beginning till the end. Beginning of what? Beginning of the old covenant to the end of the old covenant. The kingdom bazalwane has been established in our hearts. The kingdom has been established in our hearts. Otherwise we are finding him to be a liar uma sizothi umbuso akakawumisi uma ngabe yena ethe kwi-generation yakhe all these things must be fulfilled within this generation all these things will befall upon these generations we are finding him to be the liar uma ngabe sithi the kingdom is not yet established in us oh hallelujah so now
That was his generation, and things were fulfilled. All things were fulfilled in his generation, not our generation. Our generation must acknowledge, our generation must embrace the presence, the kingdom reigns in our heart because he is in us. Ushilo in the book of John 14:20. What in that day you shall know that I am in the Father, you in me, and I in you. We have, as believers, as the church, we have the fullness of Godhead bodily in this day and age. Bazalwan, let us embrace the kingdom reign in our hearts. Let us embrace the kingdom of God. Let us acknowledge and let us guard against waiting for empty promises which will never be fulfilled. Bazalwan, because Paul Uti, whatever that you are hoping for, whatever that is a promise to you, whatever that you are waiting for, you continue to wait as long as it is not yet manifested. But if it has manifested, and then why then do you wait for something that you can see? Why then do you wait for something that has materialized? Why then do you wait for something that has been established in our heart? The kingdom has been established in our heart. Saints, I say, this generation, my generation in 2025 and generations to come will come and pass, will all pass, and yet the kingdom that we have will stand forever. The kingdom that we have will be everlasting. I will establish the kingdom that will last forever. This kingdom will not belong, will not be given, will not be left to any other people. Meaning the kingdom of God, the kingdom of God cannot belong to the physical kingdoms of the earth. The church is not under the physical kingdom of the earth. The church is the spiritual entity, kingdom of God, which is everlasting and forever. To God be the glory. Hallelujah, hallelujah. We praise him, saints. Father, we thank you. We give you all the honor, the praise, and the glory. We thank you for the understanding of the revelation knowledge. We thank you that it informs our worldview. It impacts our life. In Jesus' mighty name, we give you all the honor, praise, and the glory. I pray, God, I proclaim, I speak life, prosperity, and success to everyone under the sound of my voice in this hour, and everyone that will happen to come across this teaching. To God be the glory. We give you all the honor, the praise, and glory. Hallelujah.